Abantwana bagezile. Kwathi ngisho ingoma yendidane ethi nanga amakhosazana sanibonani zinhle zonke. Kodwa ke cha, angikho lapho umbukeli. Iyo ke indishi leyo. Zonke izipho zalendishi ziya kule ntombi ebiyenzelwa nezokwemula. Eyaphansi ematheni kwaNongoma enyakatho yeKwaZulu-Natal. Nami ke ngithola ithuba lokuyihalalisela le ntombi ngesigaba esifinyelele kusona ngaphosa esivaneni nami ngeziyalo njengengqwele. Ngithe mangisuka la ngayohlala einsizweni amajonge lokho embizile nje umshawoti bese yasho ethi yini le ziphendula insizwa zithi imali bese yayibika ukuthi ke ngaleli phepha libomvu kunensizwe efisa ukubeka amabili amathathu kule ntombi eshe idonsa ngengalo isukume iyoguqa phansi phezulu kwethawula bese kuba njalo ke kulezi ntombi lezi kumnandi kuba sendishini since indishi abakhona ngiyaqala ukuyi-attenda nokubona ama-video. It's the best feeling ever. Nangelinye ilanga nami ngiyahalela ukuthi nje ibe khona ngasekhaya kumnandi. Iphungu kuyenzeka libanjwa amatoho lingabe bikho endishini kepha lithumela abafowabo beyolimela esesheleni salo esendishini. Eqinisweni nje sabafana abasebancane kahle kahle intombi isho lo mne wethu ubhuti kodwa ongekho njengamanje phakathi kwethu. Njengoba uyizule nje inkulumo bihamba ithi sizofakazela amagama kahlale washo. Cha, namajongo ayazimisela ngamanzi uma eze endishini. Indishi akusiyo ke indishi ngaphandle kwengoma. Awunayi madoda lensizwa umuntu enze njalo. Ngishashaka. Nami ngizwe sengivuka usinga bama ngenhla ubhinqa. Umthubuli weyithombe kwethu ke ubese qasha naye. Kodwa ke ngenxa yovalo wacela mina ukuthi ngimtholele amanamba entombi aseyiqashile. Ewu. Wazwayithatha advantage nangomuntu. Sisabanga ukuthi uyangisebenzisa, uyangiyuza. Ngibese ngimbuza ke ngalensizwa ke ekwelenyoni wathi cha mne wethu lensizwa yenza lokho abathi aerial shot. Ukwelenyoni ufuna ukuxosha konke okwenzekayo ngathi mina ke nenyoni indiza phezulu nje kodwa amanzi waphuza phansi. Imali yenziwe lapha yezipho zentombi ezokwemula ingaphezulu kwe-1,014 zamarandi.